Ngiyaphila. Hayi, Babuka ngathi awukho right nje kwenzakalani? hayi izinto zangibhedela sebevele bangixosha lapha emsebenzini. Hayibo uthe uyadlala. Hayi angidlali ngawo ngithe nje ngiqeda ukwenza umsebenzi wami bangixoshisa sokukwenza labantu laba. Angeke phela bekuxoshe kanjalo ngeke mase kuyatholakala nje. Hayi ngefa sibe necebo ukuthi kwenzakalani. Nami ngifisa kanjalo. Kodwa kusasiza ngalutho lokho. Yabo ngoba ngisenayo nale mali okukhokhela abantu bamajazi laba abameli. Into ezothiwani kodwa le? Kodwa sisonde sami. Kufanele ukwazi. Awukho wedwa. Ngizohlezi nginawe. Hayi. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu uzolakha icebo ukuthi senzani ihlanganisana nani. Bengisacela bandla ngenzela. Noma uke uthunjeni. Kulungile baba. Awusaleke la. Wena unzima. Wendoda Ngabuyami. awusho usho ukuthi lapha ngeke basakhipha lutho nje ubani lo efa lo. Hayi yebe samkhipho efa lapha. Yazi labantu bavele bangixosisa kwenja lapha ndoda. Yazi ngithe nje ngiqeda ukusebenza nje bangikhipha yabo. Uyabona kube benginaso isibhamu mfana kithi ngakuthembisa mfana ngithi beke ukhulunywe into lapha namfesi kutshela. Weba mina sengibonga kona ukuthi ubungasiphethe isibhamu lapha ngoba yabona wena bafu ngiyakwazi mina yabo kuba ubusiphethe wena ngabe manje kweminye imizi kuma matende inkosi umaculo amagugu ngiyakutshela mina mfesi kodwa akusenani okwenzekile kodwa ke uzothola umuntu umsebenzi impilo iqhubeke mfana kithi. Yazi bafu sasho njalo nje nginecebo la bafu ngicabanga ukuthi mina bafu kufanele uvule okuyibhizinisi uyabo phela indoda ingasangenisa imali ekhaya umfazi uyashintsha webafu uyadelela. Ngiyakuzwa mfana ngisenza uqinisile lapho but mfethu ngisenayo imali engangenayo mfethu ngayithatha ngayifaka ngqo kuyiphupho le mama. Ukhumbule phela ukuthi imama belifisa ukuba uthisha uyayibona into leyo manje mina ngeke ngimiyekele kanjalo nje amaphupho angafezeki ngase ngifake isandla usakwazi ufeza amaphupho ami mfana kithi. Yayibona into leyo makunje bafu futhi kusinda kweshela impela kodwa mina ngimile kuthenini bafo kumele ube netulo ozolikhanda bafu ngoba uyabona izwi lendoda engenamali bafu izwi layo livele lifane nentuthu nje emoyeni alinasindo bafu alizakali lutho fakhole. Akuze lapho ndoda kodwa ke izoba nalicebo lapha. Yaphoqa Ela? Yebo khuluma naye. Hayibona nini? Hawe manje ngiyabonga. Hayi ngizofika kusasa ngizofika. Ngiyabonga. Ma. Yini ngazothi mhlambe ufuni lokho. Ngithola umsebenzi. Bakufonela nje kuthiwa ngize emsebenzini cabanga. Ngayi indawo ezimnandi wena. Kodwa sithanda sami uyabona ukuthi sokufanele kube yimina enginakekela wena. Hayi ngiyakuzwa. Hayi indaba ezimnandi. Hayibo. Hayi nasilale ngendaba ezimnandi kanje.
Hey kanibaba nithi niyaphi njengoba seninyonyoba njengathi unikhodimo yofuna iqiniso. Hey Mandoza uzongithusa yini manje? Oh niyela ngizwa ngithi wa. Cha kusho kona ukuthi njengoba nithuka nje ikhona into errong eniyenzile. Hey Mandoza asizokwazi ukuma la thina silosilalana nawe nalembuzo yakhe engathi ishu. Hayibo mi thatha la uthenga idrink le ndaba ke iphelela phakathi kwethu. Oh nithi niyangiqala. Niyazi ukuthi mina ngumphathi omkhulu. Hayi Mandoza ngiyahamba mina ngeke ngikwazi. Hey Mandoza good luck ngizokubona mangibuya esikoleni. Engaze baphezukwana. Kuba kuyabonakala ukuthi abalalanga. Noma mhlawumbe baphuma ukuyodayisa. Hayi Mandoza usuthi manje. Ngeke usiniyazi ayenza into phela ngiyamfuna. Hey wesine we. Usine. Ngitshela ngabami unjani phela Hayi ngiyakuzwa kazi lami. Uzwa kahle. awi sithando zami awuphathwa nje sisakhuluma ngawe nje wase nje uvela uyangana Yebo ukhulunywa ngani nithini la? Hawu kanti ke phela sizinathi siyaphila njengoshele nje uqaqaqaqable vinegar. Inkingi singafika nawe ke. manje ebenjani usuku lakho namhlanje Usukwami lube luhle, inkinga yami ngikhathele. Ngifuna ukuyoqala amabhodo. Ngisale ngibenini. siyabona Weba. Uyabona ke manje sengingavuma phela manje. Ngiyabona uNtobelo hayi bafo. Akafani nje nhlobona laba abantu. Uhlukile uhamba yedwa. angithi ngithemba ngitshela wena ongangithemba kanti ohlala ungithemba ngaze zonke isikhathi njalo ngabuyanga Hey wena hayi bafo. hayi mfowethu Bafo akusekho isha amanzi ke nje. Siphuze ke. phela umsebenzi kwaphela amanzi mfowethu Ayathengisa nawo. hey njalo Mandoza Hawu nkosazana yamanzi. Kwenze njani kabizwa wena ndoni yamanzi nebale lisuthile. Hey yazi avuyazi indlela ebungithambisa yazi. Hey ngithi ngizoxolisa nje ngalento eyenzekile kuseni. Ngiyakuzwa. Kodwa yabona nomngane wakho uzokulahlekisa. Eish ngiyamxolisela nje. Kodwa ke angithi phela le nto zoyicela phakathi kwethu. Yebo. Noma usangifuna. Hayi ngoba wazi ukuthi uzothini ke oza kukhombiseka ukuthi ngixolisana. kancane nje mfowethu awukahle mfowethu nje kancane anaba umntwana awushanga inkemba mfowethu ngana mfowethu Sithando hey manje hey Bengicabanga ukuthi siyeke lento esiyenza ayilungile neze. Lalela. Awukwazi ukuthi wena usuthi uyahamba manje. Ekubeni wazi kahle ukuthi mina nawe savumelana. Bekusavumelana ngani ngoba savumelana ngokuthi charge for one night stand. Wena usiyangisebenzisa phela manje. Awu kanjani? Wena kumina wafuna isipani ngokumina nakho phela ngomsebenzi ngakugaya. Noma sana naso sesidingi. Ngiyasidinga isipani. Akusho sifanele ungisebenzise wena. Hayi ngiyazi. Indaba ngobelo shile lisuka lapho sami soqala impilo kabusha. Ngivele ngimshiye nje kanjani? Uyazi ukuthi lo muntu wangikhulisa. Wayeka isikole. Wangifundisa ngimuhle nje ngenxa yakho wena usungitshela ukuthi angimshiye nje kanjani? Phela mina bengisho nje ungamshiya noma uyahlala uqhubeke wenze lento oyenzayo naye emva wakhe. Yazi uyaninyanyisa. Ngiyazi.
Anyway kodwa wena mnandi. Hayi bowe bafo. Ukuhlula amadoda bafo kuyabikwa. Yazi ngiyakubona ukuthi ngihleli nawe la. Wena ukude le ntabeni ngokomqondo. Yazi mfana ngithi angikholwa ukuthi lento awuyisho isenzeka exactly ngendlela ongitshela ngayo. Yazi angikholwa ngempela nje mfethu. Ibake baba. Usho ukuthini? Ungabe untobe ngempela useqalile la ukuthi kuyenzeka hayi nokuthi kanjani. Uyazi mfethu lengane mfethu ngiyenzele yonke into ndoda ngadela impilo yami ngenzela lengane namhlanje songibonga ngalento le. Uphelele umsebenzi izodlala ngesikhekhele embani nje mfethu. Kodwa ke wakithi ehlisa umoya bafo ngoba asikahambi nalesi siqiniseko saleyo nto bafo. Uyazi phela ukuthi kuthiwa ungayiqambi sasesiswini ngoba usungakazi noma umfana noma intombazane yini. Kodwa ke engikuthembisa khona mfana kithi ukuthi uma ukuthi ke lento yenzile la ngizeyibulala lengane sikhulu futhi sihlukulise bafo. Ikhona wesibili uGPV loyo bafo. Mfethu akahle ngama wesibili uGPV loyo bafo. Snake, is that how cheap you are? Cheap? Because now I don't chase big guys with you. Getting Jabulo Yami, is that cheap? Oh, is that so? You call this happiness? Ntombazana ungangikhombi ngesingisi mina uyezwa. Ngoba ngizokukhahlela mina uye kuma-period inyanga yonke. Ngeke ngiyasithanda. Lalela la wena miss big guys. Ubheka ubheki lapha ngibone ngazothi uyivalele no-new mistress. Ini? Usala. Yazi mina ngithi ungena necapha lapha. Wena. Kazi umbongani? Ukuthi la ngiyacabanga. Ngicabanga. Mbali. Ngicela ukuthi akuyona into engicabanga, ngicela ungitshela ukuthi akuyona into engicabanga Ntobela. Mani, kwenzakalani la? This is my big sister. No, babe. It's not what I'm thinking. Hey, cut the shit. Usibani uyazi ukuthi webona wenza lento le? Lalela mfethu lalela. Uqinisile. Akuyona into ecabangayo. La kade nje sinomhlangano, akuyona into engathi yena silalanga. You fuck me, little sister. Uyanginyanyisa wena, yo. Oh. Nilalini. Hawe mawusibani mina yazi lento le uyanginyanyisa. Mbali. Hawu masuka madoda hayi waze ngene inkanyezi ezomhlaba phela lesi uyayibona kodwa bafuna Bafo ngiyayibona impela. Azi ukuthi bafo kumele ngihambe ume kancane wena umancane hlala lapha phansi uyabona wena uzelalela lento uthanda ungathanda uyambona lo lona ngamthatha ngelutho mfowethu yabo ngase ngimenza umuntu uyabona lonto ngayeka isikole ngenzela yena ngaqeda ngihamba ngayo umlobola namhlanje yona indlela ezongibonga ngayo le yona indlela ongibonga ngayo mfowethu le Kodwa ngikujulele. Isona sami sokuthi ngithola umsebenzi lo ophelele wena. Nkosi ma. Ngeke ngasho mina athi Nkosi yami. Ngicela hey wena fusakhe awufuna hlala phansi kwagcina nini ukungibamba ungibhotoze usobala ukuthi ke ukhona labantu asebenza kangcono Yazi Alex. Usisilwane nje songishuntshela. Every time you accuse me for cheating,
You're not my type anymore. Well, lizwa ke leli gama leli. Not my type. Igama leli lona leli. Lilana gama leli leli not my type la. Emhlabeni. Ubahanye nalo type lo. Angazi nokuthi yona. Oh, akasabamba wena. Ubamba lo type manje. Hey Nkosi yami. Kuyokusiza ukuthi ufuna speaker. Uhambe kakuhle la ngifuna ukuthola I'm sorry for what happened here. Ukuthi iqonde yakukhumbula eyabonze ukudayela okunazo namhlanje eyayumulwa okay funa uqinisekile sokana lapho. Lalela wensizwa. Lokho ngifuna ukukuthembisa khona ukuthi la ngizokuthola khona mfana ngithi ngiyocula amagugu. Asidenti siniyeka kakhulu yazi. Yazi. Umshayi wesinqa madoda. Ewazi umbangiseni. Awu Mandoza, akutoka eligayelwe wena lelo. Umuntu ongifunayo awungibonanga, awungazi. Nakhiya. Uyabona ke njengoba ungakashaya umhla ka25. Isifuba sami asikwazi ukugcina imfihlo. Wena wabona ukhuzane futhi uzindaba zabantu. Awuzwaki. Sawuyena si. Uyabona wena. Uyosindela ukuthi khona isifiso. Yabona ukuba ubengekho. Uyasibamba ngezami izandla. Hambe kuyona le tap yakho le. Othi tap yakho. Vele ngizohamba. Ngiyaqoqa impahla zami kumanje. Ngizobekela bakubhonye. Uyapi? Awubuze la, ubuke. Angithi la, wafe with nothing. Uzohamba with nothing. Hamba with nothing man. Hayi, ngiyahamba vele. Ukhonze nginebetho ngibani? Type lol. Mama. Hayi bafo. Akhali bafo. Uzolunga bafo. Ina bafo. Akukho umuntu lapho. Uthini? Hey, uzabona umshayi wesinqa. Umshayi wesinqa akekho. Uthi ubuye ngathi nje usabuku. Lokhu ngashayisa esazake ngeke sabuku.